number 1 goalkeeper waseNingizimu Afrika yena-ke uRonwen Williams. Ukhona-ke namhlanje-ke umthobi umfoka Mvale ku-midfield, yena-ke uMarcelo Ayende, ijubane lakhe laphana-ke uMabuye phambili benayo lapho uTasrek Matthews, kanti-ke sikhona-ke isikili esakhe uLucas Rep. Njengoba-ke ubona-ke khona-ke intini-ke yena-ke uRonwen Williams 89 games ngelapha-ke 44 goals. UCB lapha-ke formation yena-ke laphana-ke uMabhodi Kenya phambili, ukhona-ke laphana-ke yena-ke laphana-ke mbukeli uRyan Mooney 50 games ke namhlanje uRyan Mooney, kanti-ke unamagoli ayisishaka lolunye 9 goals. Ukhona-ke uSibiya nayo uneskill lapha, yena-ke uSibiya uNduduzo Mfoka Sibiya ukuya laphana-ke phambili phupha suka lahlala-ke ibhola-ke mbukeli la eAtresville eLucas Shaka Stende Murena bemviba lapha-ke Murena, corner kick eyokuqala-ke owaqala-ke ukuskora-ke amagoli kuyona-ke iSundowns beshaya amabhakaniya ngo-6-0, washaya-ke 2 goals. Suka lapho kuyona-ke right back yena-ke laphana-ke Refero iye phambili ngejubane-ke uRefero ungena-ke thinathi-ke uRefero sibonana-ke ithuba ibhola shasa kumdlalo weSundowns uMatthews madoda ingaphansi ngcindezi mbukeli yona-ke iLamontville Golden Arrows. Hayi lapho-ke beliye nethini kodwa-ke ebuza lapha yena-ke mbukeli Ayende shile kamnandi-ke lapha-ke uRivaldo zama ukushaya goal kick yena-ke laphana-ke uRivaldo uyinkinga ngempela-ke uRivaldo lapha, kuzomele imbheke lapha yona-ke iLamontville. Mabuye Costa Great now to Arrows Morena Laka Washimzondota Masandawana lisuka intendeni lihlala intendeni nangu Morena ibhekele phakathi esuka akasibheke lebhola-ke mbukeli elamasandawana iskill lapha sakhe lapha-ke uMatthews nangu lapha-ke uRepero ngale bemnikeza-ke ibhola uMorena uyaphambili ngejubane benayo laphana-ke uMabuye njengobona-ke uRepero uyeza laphana-ke uMorena waliphasa nje ipali-ke uMorena lakhala-ke inethe emva kwakhe uMawova ndawana ngoba-ke yagcina-ke ishaya iSundowns ala kuma-finals awayeke caption phansi-ke iduku nasi-ke ingozi manje lapha-ke uRepero kwethinazi bemvibe na-ke uShitolo Mabuye washaya ibhola elingayindawo Mabuye sivele labhola-ke lapha-ke njengobona-ke onside lapha yena-ke uRepero dlalayo lapha-ke on yena-ke uShitolo kodwa sebenza sifike ngapha-ke iduku uhleli phansi nala-ke ithuba madoda uthini nompembe lapha nala-ke ithuba beka phakathi-ke ibhola-ke uReynolds shaya igoli lesibili iMamelodi Sundowns uhlaba uhle vuka ngamashimi amathathu Mamelodi Sundowns 2 Lamontville Golden Arrows not selphansi-ke iduku lapha njengobona-ke lapha nazange be-selfish uMatthews uMateyu bhola-ke linikeza lapha yena-ke uReynolds. Angikhumbuli uReynolds eskora igoli elula kanje kula magoli awashaya ikakhulukazi unompempe ngathi-ke uyabhala-ke lapha-ke uMkhonaus banikeza-ke yellow card-ke yakhe eyesithathu kule season. Showing Stars-ke lapha bambhala kufanele bhola liphakamisa-ke Mvana shaya-ke esithende-ke lapha-ke Reynolds anika ithuba sebenza ugoalkeeper madoda uMawova u-Arrows madoda uMawova njengoba-ke eshaya isithende esihle-ke uReynolds sebenza ngempela-ke ugoalkeeper lapha uMawova owayo-ke iLamontville emva kwemizuzu engamashumi amane nanhlanu sivele phakendala-ke ithuba leSundowns osebenza ugoalkeeper uMawova hit Matthews shaya-ke phansi nansi-ke ingozi manje-ke Reynolds Wetinazi vele phakamisa-ke uReynolds uhluleka ukuheda madoda uMatthews
Phakamisa nengosi. Vimba ke Mbala. Iyathembisa ke kule sombe sesibili Arosi Mbukeli. Matthews gijima ku touchline. Uthi asigijime ke lapha ke uShitolo. Matthews ushaya ipass nansi ke ingozi. Mana ke thuba sebenza uMawova. Akasuki lapha ke ingozi. Oh bekini offside ke liya. Unompembe udanya kuzo umuntu nge-offside. Bheke nje umnyakazo wayi-Sundowns lapha ke. Njengobona ke uMawova lapha esebenzile emvimbile ke lapha uMabuye. Saka offside lapha yena ke uRebhero Mbukeli. Mhlawumbe uzozibuza ukuthi kanjani abe offside Mtungwa ngoba ke uphumela Spele free kick. Mutiso abasebenza uGojiba madoda hey. Sebenza ke Williams. Corner kick. ASPMs. Ibhola ke iqhubeka ngesibhakela. Evimba yena ke lapha ke uMutiso. Nje lami lokuqala nje unompempe unompempe ke umbhayile kufanele Sundowns nansi ke ingozi 2-1 nansi ke ingozi corner kick njengoba ubona lapha yena ke uDiwane kodwa ke bemvimba Phakamisa ke uLodge ngamakhanda phakathi ke khona ke Mbala ngengasho ngathi ke bangenzakala bathola ke igoli elesithathu kuzobanda waphinde waskora beshake uMamkhize iRoyal AM ngekhanda nange namhlanje ushaya elinye igoli ke ngekhanda beshake abafana besithende kuzoba nzima ngempela ke manje makamba kanje noma kanjani Shalulile lo shay Pasa nje to Shalulile. Iyabonakala kubadlali bayo ke Sundowns. Njengoba ke ubona ke Mbukeli, you build the attack and then you develop the attack. Okugcina you finish the attack. Awuveli nje ugijime nje ukuzohlangana phambili. Noma ke ukhathela ibhola ukuzohlangana phambili. Njengoba ke ibhola elipasa ke Morena. Nangabe elipasa ke inethi ke uPeter Shalulile. Shage gol ke lesine. Spear. Phakamisa ke Spear. Ale thuba umadoda Shitolo. Enhle kanje free kick. Bheke Sundowns. Hamba bhekile. Musu kuhlala ndawo. Bye. First touch yakhe lo mfana madoda. Elipasa nje inethi. Akasibheke le bhola njengoba ngisho ke you build the attack Mbukeli. Uyayiqala i-attack. You develop the attack. Uthuthukise i-attack. And then you finish the attack. Ulibeke phakathi ke ibhola. Njengobona ke izikhala ke iself emva kwakhe lapha ke uMawova. Fikile amasanda 1. 5 Mamelodi Sundowns, not Lamontville Golden Arrows. Ndwandwe Phakamisa wahluleka ukucontrola ke ibhola. Yina ke lapha ke uDlamini